Sanibona, ngiphinde ngibingelele nangalomzuzu. Hlezi nje kumnandi ukuthi sidlulise amazwi kaNkulunkulu ngoba umdali wezulu nomhlaba uthanda ukuthi sisizakale yazi ngazo zonke izinto. Uthanda ukuthi siqonde endleleni, uthanda ukuthi sibuyele la sesilahleke khona, sidede ebubini ebese senza intando yakhe. So, mfisa nje ukuthi sihambe sekwihloko esithi abantu balahlekile nemiphefumulo yabo khona lapho iboshwe khona. So siphile ezikhathini lapho khona yazi sithi sivele sabona ukuthi yazi indlela elula ukuthi abantu ngibathole ngcono ngitrap imiphefumulo yabo ngoba mengatrap imiphefumulo yabo angeke baze bakhule enkosini, angeke baze bazazi ukuthi bangobani, angeke baze basibone isidingo sokuthi bafunde ngabo, angeke baze bathi mangitrap imiphefumulo yabo ngezinto ezikhona, ngemithi yami, ngama-spells ami, ngemikhafulo yami, nanoma ingane enginayo, then kuzoba ngcono, kuzoba lula, imiphefumulo yabo izoboshwa somewhere somehow. Mase siboshiwe umuntu ngeke akuthole ukukhululeka, angeze akuthole ukusindiswa, angeze akuthole ukuphulukiswa. Nanoma ngafika umuntu ngiyaxolisa kakhulu, nanoma ngafika umuntu ezoshumela ivangeli angeke aze amuzwe, nanoma ngafika umuntu efonini ashumele iqiniso angeke aze amuzwe. Why? Because leya soul leyazi iqiniso angeke kwazi ukuthi kupenetrate-ke noma kulinke, because ngalesikhathi nanku umphefumulo wakho nali iqiniso elivela kumdali wezulu nomhlaba. Ngithi wena unesicu lesi esivela kuNkulunkulu, which is your spirit. Nali iqiniso leli linguNkulunkulu ezokhuluma nawe. So ngale nkathi ulize ulalela ngezindlebe zakho kuyaconnecta and bese uyavuka uthi hayibo, yazi inkosi yami uqinisile ubaba, yazi ukuthi ngonile mina, yazi ngiyebile futhi ngizofa, yazi uqinisile lo sisi, yazi uqinisile lo bhuti, yazi uqinisile lo mprofeti, uqinisile lo mama, uqinisile lo mfundisi. But isithi into esiyenzile sithathe le umphefumulo lo wakho sawuthatha sayowuthumba, sawubopha somewhere, sawuvalela. So ngisho iqiniso lingafika lizofika alifici lutho emzimbeni wakho, but umzimba wakho ubuswa a certain spirit noma ubuswa enye into engaziwa, engaqondakali, esingayazi. So ngomhla ka-30 April ngaba nephupho. Ngiphupha ngihamba emgaqweni. So mangihamba emgaqweni and I realized kunemoto epakile nje just beside the road, and immediately kule moto ikude ile, I realized ukuthi kunomuntu engimaziyo ngaphakathi. There's this guy nje engiyaziyo that we used to go to the same church with, esasihamba sikhonza naye. Mangimbona ngaphakathi ngiqhamuka mina nje ngogqozu ne-excitement ukuthi hawu usibanibani kade ngagcina, hawu mana usibanibani, hayi ngigijime ngiye kuyena ephushweni and immediately ngqongqongqongqo windini ngiza ngokumphaphela, because in as much as we were we're not so we weren't friends that close, and but we were just people nje abazanayo and futhi aba-interactayo together nasenkonzweni, sisizane ngezinto eziningi nokukhulisana enkosini nani. So ngenxa yokuthi kade ngingamgcina kakhulu, and I quickly went to him and I'm like, how kade ngakugcina ngiqongqongqo, uvula iwindi wena nkosi yami sithi ukuyixoxela and catch up. Hayi nangempela ngqongqoza nge-excitement, angithi mina ngqongqoze alehlise nje kahle nje iwindi lakhe angibuke, and immediately I'm like, hello, because engqondweni yami I'm like kuzokuhlika vele uthi hawu njani, hawu kaze kade ngakugcina, yabo abe nale the same feeling that I had, because mina ngimbone ngisakude ngithi hawu nakusibani, you know, I immediately thought ukuthi naye uzoba nalokho ebese eba nokujabula futhi, because bese ungumuntu nje engimazi enenhliziyo enhle ephansi futhi ebathanda kakhulu abantu, ethanda ukuthi nje noma ebabona noma kwenzakalani kodwa ahlezi econnecta nabo. Avele wangibuka and with full disappointment ngithi hawu sibani man kwenzakalani. Avele wathi ubani. Xolise kakhulu ngalokho but I was saying wangibuka nje wathi ubani futhi exakekile ukuthi kwayigama lakhe ngilazelaphi, and I'm like, hello, what do you mean ubani? Usho ukuthini mawuthi ngubani? Awusangazi manje. Hayibo. And ngilibele ngiphoxeka, I'm like kwenzakalani lana, kwenzakalani? And wangibuka nje umuntu emehlweni wondering ukuthi, and I just stood there with wonder ukuthi how come it's akangazi. Well ngiyazi ukuthi
we weren't often closest to each other ngaleyo ndlela, because he was like a brother in Christ, ne? So asikho that close, futhi akahlali close to my place, uhlala kude, gibela kabili moya khona. Kodwa yize kunjalo akusho ukuthi akasangazi, because awukapheli futhi unyaka ngamgcina. It's been months, mhlambe it's like 5 months ngamgcina. So akwazi ukuthi lo muntu loyo akasakwazi, ne? So ngathula ngacabanga ukuthi ngimchazele ukuthi ngubani noma ngimyeke. Ngiphoxekile kakhulu enhlizweni yami. And the same time kulona leli phupho, the flash of another boy came to my mind. Ngawo lo mzuzu kwavele kwaqhamuka nje omunye umfana, kwangazuthi uba ebusweni bakhe lo mfana. Ngathi angisaboni yena, sengibona omunye umuntu nje manje, sengibona another boy. And mangivuka ngiphaphama immediately after lelo phupho lelo, uNkulunkulu acacise ukuthi njengamanje sisezikhathini lapho khona imimoya ubuthakathi buthumba imiphefumulo yabantu to many different places. Ebese the demons, they take over imizimba yabo. That is why engakwazanga ukungibona and recognize me, ngoba osebusa lo mzimba akangazi. So nayi indaba kunento eningi esengifundile, especially when it comes to testimonies wama satanist, testimonies wama ex-satanist, ex-witchcraft, nabantu ababesebenza kuma occults, zonke lezi zinto lezi ezikulu ezisebenza spiritually. So uma beyichaza lento bayasho ukuthi isitha actually they can trap you, bakuvalele in a certain cage. Okay, before they do that, baqale bakustudishe ukuthi uphila mpiloni, unabapha bangani, uhlala nobani ekhaya, udla kanjani, yini oyithandayo, yini ongayithandi. So there's a monitoring spirit or a demon thizeni elizomonitor impilo yakho, ligade, libhale ama notes each and every day, libhale zonke izinto ukuthi ufunda ugrade bani, ufunda nobani, wenza kanje, ubehave kanje, ukhuluma kanje, mawudini uba kanje, libhale yonke into ngawe. So mase libhalile yonke lento ngawe, seliyazi ke manje ukuthi okay, nami kumele ngibehave kanje, kumele ngikhulume kanje, kumele ngenze kanje nakanje, ngingakwenzi ukuthi nokuthi, ukuze ngingajumpisi ukuthi lo muntu akasekho. Mind you, mase sekufika isikhathi sokuthi lingene kuwena, lihlale kuwena, angeke lize lingene bese lihlala nawe nomphefumulo wakho, because alikwazi ukurisk ukuthi umphefumulo wakho uvuke ngelinye ilanga. Remember ngathi alikwazi ukurisk ukuthi umphefumulo wakho uvuke ngelinye ilanga masuzwa izwi kaNkulunkulu sekulinka, sekuconnecta, ebese lona liyaxosheka with prayer nangu-realize ukuthi no man, unento ephila la emzimbeni wami. So ukuze lihlale kahle libuse emzimbeni wakho up until umzimba wakho lihambe nawo uze kufike ekufeni, lizodinga ukuthi umphefumulo wakho utrapwe somewhere somehow, either for years or isikhashanyana. Ebese leli demon elizobe libehave la emzimbeni wakho, it can behave anyhow, it can behave ngani noma ngayiphi indlela. So leli demon mase lihleli la emzimbeni wakho, lenza isiqinisekiso lokuthi lenza izinto ezimbi. Azathi umzali, yazi yashintsha ingane yami, yazi umntana wami bengabehave kanje, yazi seloke wa-attenda le nkonzo yakhe useshintshile, yazi seloke wa-attenda wahlala nalabangani useshintshile, yazi seloke bengabehave kanjena. Kwenzakaleni kusibanibani? Why eshintshe kangaka? Shintshe for the worst, ushintshe for the bad. Thola ukuthi le demon lingene laselahamba lafuna ukwehlala namanye amademoni aphuzayo, noma namanye amademoni abhemayo. Lawo abhemayo enza ukuthi lo mfana ashintshe, aguquke iform yakhe, aguquke indlela ade fundiswe ngayo, nendlela akhuliswe ngayo ekhaya, nendlela ayiyo. But manje ngenxa ukuthi idemoni selibusa la, lifuna ukudla, because idemoni lokubhema lifuna ukuthi limbhemise sonke isikhathi. Uthi umzali yakhuza, ayibo wena ngoba awubhemi nje la ekhaya, yazi ukuthi siyakholwa senze u1 no2 no3, kanti they've trapped umphefumulo wakhe, wawugcina in a certain cage la eboshwe khona. Ebese umzimba ubusele demoni elizomenzisa unoma yini, limenzisa umathanda. And amanye amademoni awasenandaba in such a way that they actually can talk ukuthi ayibo ngihlangana phi nawe, wena mzali u1 no2 no3 awuhlukane nami, awungiyeke nani ezikhulumela isinomi kanjani. Axaye ngumzali ukuthi ingane yami how come ikhulume kanje, how come ibehave kanje, how come enze lezi zinto all of a sudden, because ibingekho njena.
kodwa isivele yashintsha, isivele yabehave, isivele yakhuluma isinoma kanjani. Kanti at that time akusaphile le soul le kade ihlonipha, le fundisekile, le yazi ukuthi umzali uyini, le yazi ukuthi inhlonipho yini, le yazi ukuthi umuntu omdala uyini, le yazi ukuthi kumele ibehave kanjani. Akusaphili leyo soul leyo, but sekuphila this certain spirit esimbi esicontrola lo mzimba lona. So njengamanje we live in times whereby isitha sizama ngayo yonke indlela ukuthi even with the products akhona lapha emhlabeni kube iwona athumba abantu. I once watched a video la khona bechaza there's this star, I think it's Star Tunes or whatever, bechaza especially because mina ngumuntu othanda kakhulu ukufunda, ngiyathanda ukuzazi izinto and ngithanda ukuthi nabanye abantu bazazi basabalale khona bezokwazi ukuziqonda izinto, bazibone, bakwazi ukuzisiza, bazisindise, baxwayiseke ngazo zonke izindlela. So mabechaza la bathi isitha can even use ama items like ama wig, ama fiber, zonke lezi zinto, amacici, ama necklace, all these things, all these items. So what they do is where they manufactured la zakhiwa khona, they go and pray for them. Noma bafike bezikhulekele, even the Satanists, they confirm this thing, bafike bayikhulekele lento, bayithandazele, ebese bazigcoba ngama-spell thizeni, noma bazigcobe ngemithi thizeni. Uthi uyithatha wena uyifaka leyo wig yakho, ebese yathumbeka immediately umphefumulo wakho, ushintshe iform yakho, ishintshe indlela owenza ngayo. And ngalesikhathi beyikhulekela noma beyenza whatever basuke beyenza, basuke bekhuluma bethi yabo lo muntu ozogqoka le wig sifuna ngahloniphi, sifuna ngalaleli, sifuna ngazithandi, sifuna aphuze, sifuna abheme, sifuna enza ukuthi, sifuna afebe. So ngalesi sikhathi benza zonke lezi zinto kulento, bayawuthumba immediately umphefumulo wakho. Even with the marine spirits, bayakwazi ukuthi ama spirits noma ama souls abantu bawayise lapha. Because into eyinqobo la emhlabeni ebalekile igugu lakho, which is umphefumulo wakho. Yona into ebalekile leyo la emhlabeni njengamanje, especially spiritually. Because uSathane uyazi, uya-understand ukuthi umphefumulo wakho ubaluleke kangakanani uNkulunkulu. Uyazi ukuthi uNkulunkulu uyocunuka acasuke kangakanani mase kuthiwa uJesu uyabuya lapha emhlabeni engafici umuntu. And uzama ngakho konke okusemandleni ukuthi athumbe imphefumulo yabaningi ngendlela angabathumba ngayo. So ngezinkanuko zabantu nezinto abantu abazithandayo, isitha singena khona lapho. Sisebenzisa ukuthi wena uthanda icathulo kanje, singene khona lapho. Lo uthanda amacici, uthanda ama necklace, sisebenzisa ukuthi uthanda leyo necklace yakho uhlezi uyifakile. And uzothi usuyifakile leyo necklace yakho ikusinde ungazizwa nje kahle, bese kushintsha ibehavior yakho. Lithi noma iqiniso zizama ukuthi lifinyelele kuwena, lifica ucashile, alisakwazi ukufika, alisafici lutho, alisafici muntu. So njengalela phupho engalibona, that guy enganginotice, engangirealize, njengoba kade ngisasho ukuthi njengalela phupho uNkulunkulu angibonisa lona ukuthi lo guy akasakwazi ukungibona, akasangibona ukuthi ngubani. It is because akuseyena okhona kuleli gumbi noma kulomzimba njengamanje, but there is another form that has trapped his soul. So bathe bemfunda bemstudisha, because I was living away from him, they didn't capture ukuthi wazi umuntu njengami, they didn't capture ukuthi wazi mina because ngihlala kude naye ngithi, but bafunde laba abantu aba-around yena. So mase kuqhamuka umuntu ohlala kude, hawu sibani bani, ngiyakwazi mina nani, akudela xakeke. And it is him. It's the same name, same surname, same face. It is the same guy, the same house, the same room. Kufana noma uzofika emzini nomuntu kanti sewadayiswa noma udayiswa last week, uthi uyafika la, hawu sanibonani komhlongo konjomani, mhlawumbe ukhuleke sasesangweni, right? Ukhuleke sa omhloko konjomani kobani bani, kanti usudayisiwe umuzi, usudayisele abantu bakambonambi. Uthi uyangena, uthi yabuka, hawu baba abantu bala ekhaya, kuthiwa yabo umuzi usudayisiwe. So indaba yegumbi indaba ekanjalo, ngiyathanda ukuthi abantu bayiqonde lento. So mina engqondweni yami ngibona indonga ngithi ngazi ukuthi iza kaMhlongo, but akusahlala abantu bakaMhlongo, shuthi akusekhona kaMhlongo la. Noma sekuthathiwe khona uthumbile, khona izigebengu esizuthathele nomuzi, zithi hayibo akusekhona, akusesona leso sibongo la. So that guy mina ngisabona yena ngithi, ngisabona ubuso bakhe, ngisabona i-complexion yakhe, ngisabona yonke into yakhe isanjalo, but umzimba wakhe usuthathwe over enye i-form, enye i-entity, elinye i-demon, esinye i-spirit, akusekho umphefumulo wakhe ngaphakathi. Because if umphefumulo wakho usakhona utraphiwe anywhere else, ubezongikhumbula.
ubezongazi ukuthi ngubani. Combination of ubuthakathi. Sonke siyabazi ubuthakathi ukuthi bunjani. Ukwazi ukucasta isipele umuntu akuthande, aze akhohlwe nonkosikazi wakhe, akhohlwe naye izingane zakhe, akhohlwe ukuthi kumele ondle, alebele nakekelana nawe ngenxa yokuthi umfakele umuthi. Ubuthakathi lobo. Umphefumulo wakhe awusakhumbula ukuthi yazi kombe nginomndeni, azamthuka unkosikazi wakhe, amthuka impela, amshaye mekuthi yamshaya. Because kunalesa sipele saloya muthi lesi sikhafulo lesi esisetshenzisiwe. And sonke siyazi ukuthi isoul ukuze uyicontrol, kumele ucontrol indlela umuntu abehave ngayo, control indlela enza ngayo, indlela acabanga ngayo. So angeke sacabanga ukubalekile komndeni wakho usezocabanga wena. Ngeke sacabanga ukubalekile kumele kwenze isikhathi sakho usezocabanga wena. Ukuthi uyafuna ukuyenza lento noma akafuni dokwe gayile wena lolo. But usezocabanga wena, usezohlezi enakelana nawe, wena osubalekile njengamanje. So that guy engase yena busy being trapped la trap khona. We live in times la khona kuzoba nzima ukuthi alithole iqiniso. We live in times la khona kuzoba nzima ukuthi aphulukiswe. But it is possible. Because anything is possible with God. The fact that uNkulunkulu uyakwazi ukuzibona lezi zinto, uNkulunkulu uyakwazi ukuthi analyze lezi zinto lezi. Ingoba usafuna sisizakale. Ingoba sakhona ithemba lokuthi sisizakale sengabantu. Ingoba kusangenzeka. So in every aspect empilweni yakho, uNkulunkulu hleze ecacisa ukuthi kubaluleke kangakanani ukuthi uhlezi noNkulunkulu. Because we are in so much danger lapha emhlabeni. Sisebungozini, sisengcupheni, sisezimeni ezingekho right. Siphila nabantu abangebantu. Siphila esikhathini la khona yonke into ingasekho normal. Yonke into ungaseyona lesijwayele, kungaseyona le kumele ngabe kuyiyona. But yonke into isiyenzeka isinomi kanjani noma ingayiphi indlela. Zonke izinto ezikhona ezithengwa manje ziyathumba umphefumulo wakho. So bantu ukuthanda izinto nokulandela izinto lapha emhlabeni kuyingozi, kuyidanger. Stop loving all the items, stop loving all the money, all the things ezikhona. Yonke into ifika fashion wena uyayithatha, yonke into yobucwebe wena uyayithatha uyayifaka emzimbeni wakho. You don't even pray for these things. All the makeup uyifaka ebusweni bakho, all the hair, the fiber, human hair, whatever. You relax your hair, wenza zonke lezi zinto ukufaka kuwena. In the meantime uzothumbeka umphefumulo wakho. And mase usuthumbekile kuzoba nzima ukuthi ubuyisele, kuzodingeka amandla omkhuleko angampela, abantu abakhuleka abazila ukudla. Njengamanje labo bantu bayaphela emhlabeni, njengamanje labo bantu ba-eliminateka each and every day. And uku-eliminateka kwabo kuyingozi kakhulu. Why? Because njengabantu bethunjwa kanje imphefumulo yabo, angeke shuthi saba nethuba lokuthi iphinde ibuyele. Angeke usaba in your right senses. At least when it comes to leyo buthakathi, uhamba kuphelelwe isikhathi. So in some way somehow umuntu uyakwazi ukuthi aphinde abuyele engqondweni zakhe, abuyele in functioning ngendlela ekumele ukuthi enze ngayo ngewili yakhe, ngendlela azizwa ngayo nangengqondo yakhe. But lezi ezinye izindlela kunzima kakhulu. Dokuthumbeka kwabantu bethunjwa ngezinwele, human hairs, bethunjwa ngezingubo abazigqoka ezimfishane ezibaveza imizimba, kuba shintsha lezi zinto zishintsha ibehavior yakho. They change yourself, they change your form. Imagine sokuhlala umoya thizeni emzimbeni wakho, sekuhlala a certain spirit, sekuhlala a certain demon. Awukho wena. And then mase kufika ukuthi usuku lokuthi ufe la emzimbeni, uNkulunkulu yazi ukuthi usuhlala naye esihlalweni sokwahlulela, akubuza ukuthi ngakubeka emzimbeni, ngakubeka emhlabeni, washona phi, wenza njani? Uzothini? Nkosi ngangiboshiwe. Kube kuwena owenza ukuthi uboshwe. Kufana nokuyintshontsha lapha emhlabeni. It is your responsibility ukumtshontshela umakhelwane wakho, ngoba meweba uyejele, wena ozoboshwa. Bese umzali wakho aqhamuka athini? Athi wenzeni? Uzothini? Uzothi bengidinga lokho, bengidinga leya mali. Awucelanga ngani kumzali wakho? Awucelanga ngani obukudinga because umzali wakho bezokunikeza? Wakhetha ukuyontshontshwa wase waboshwa. So uzofika lapha ehlalweni sokwahlulela. Athi uNkulunkulu ngangikubekele emhlabeni. Ubuzothini wena? Uzothi bengidinga leyo human hair. Awunayo le? Akuyona human hair le. Ngoba izona izilwele zomuntu. You are human, angithi this is your hair. Bengidinga leyo human hair, bengidinga leya 5, bengidinga leya necklace. Really? Awukwazi ukuphila wena nje ingekho into oyifakile la. Awukwazi ukuphila into engekho uyifake ungafakele uthi emandlebeni akho. Ubuyidinga.
Uboshele kona lokho-ke. Udinga izinto ongazidingi. Because abantu sebekuhluleka ukuhlukanisa phakathi kwezidingo nezifuno. Izifuno nje kuphela lezo okhuluma ngazo njengamanje. Into obuyifuna nje kuphela. Just because ubona abanye abantu ukuthi banakho, abanye abantu bakusebenzisa. Hawuna abanye abantu they've been thieves for 10 years. Kodwa akaze aboshwa, akaze abe nalutho. Nami mhlawumbe ngingazama nje. Khona ngizoyitholela imali esheshayo. Bese uyejele wena ngalolo suku. Uzothi usuka wena uthi yabona hawu abantu abaningi kade babefaka amawigi befaka zonke lezi zinto. Nami uthi ngeke ngifake nje kanye. Uzothi uyifaka wena kade sekuthunjwa umphefumulo wakho uhambe uyoboshwa lapha uzofika ekufeni. And then ubaba uNkulunkulu bese esekhuluma nawe ekubuza ebese wena uthini? Because idemoni lizoqhamuka lithi mina kade ngihlele emzimbeni wakhe kade ngiwusebenzisa kanje bese ethi uNkulunkulu hamba nalo. Uyalala khona. Uvumela idemoni ukuthi lihlale emzimbeni wakho wena la kuthumba ngoba uthanda izinto uthanda izinto, right? Lafika idemoni lokuphuza, lakuphuzisa for the rest of your life. Uyala khona. Because lona liyazi. I promise you people, lama demoni ayazi ukuthi awasayi embusweni wezulu. Ayazi ukuthi ayakwalasha. Futhi afuna ukuhamba nawe. That is why it is so important ukubona kuyigugu kangakanani ukuthi athumbe as many souls as they can. Because ayazi ukuthi yebo uma ukuthumba wahlala la emzimbeni wakho uzosebenzisa umzimba wakho awusebenzise. Kuthi mase ufikele ukufa ebese uNkulunkulu bese ubuza athi emzimbeni wakho bekwenzakala lithi demoni nangu mina lo mzimba ubusebenzela mina. Abuza umphefumulo wakho ukuthi wena wenze njani emphefumulweni wakho. Bese uthi awazi lutho athi ake nango waziyo ngawo buza yena because wena nivumelene naye ngithi ngokuthanda kwakhe izinto. So abantu qaphelani. Izinto zikhona azipheli. And ziyanda manje kakhulu futhi technology yanda kakhulu. Izothumba abantu abaningi kakhulu, izotrap abantu abaningi kakhulu. So qaphelani izinto enizifakayo enizigqokayo. Qaphelani izinto enizibukayo. Because naleyo TV izokuthumba ikumoshela isikhathi. Qaphelani ukuthi nifaka nemzimbeni wenu. And even into oyiphuzayo, even into oyidlayo. Qaphelani konke. Into oyigqokayo. Qaphela. Ufika lapha esitolo just pray first. Khuleke uthi Nkosi, cela ukusithatha lesi sicathulo. Mawufika futhi ekhaya ungaqali usigqoke. Ungalingi uyigqoke into ungayiwashi. Just wash it first. Bese ke uyayikhulekela kakhulu uyikhana uyigqoka. Yabo amacici awana sidingo. Necklace ayina sidingo. Bracelets ayina sidingo. What else? Lezi zinto azina sidingo. Just wash your hair. Futhi ziyakhokhisa lezi zinto kumele uyesalon, kumele wenze uwanzonto. Just zigezele izinto zakho nje ube normal uzirelaxele. Because akunasidingo. Ufunani? Ufuna ukuba muhle. Oh, usho ukuthi ubona ukuthi awukho muhle wena. Ngendlela uNkulunkulu akudale ngayo because wathi esedale konke wakubona ukuthi kuhle. Ubona uthini uthi umumbi. Udelela indalo yaNkulunkulu phela mawusho njalo. So zonke lezi zinto ezinasidingo kuphela zizomoshela wena isikhathi. Kuphela zizolahlekisa wena, kuphela zizothumba umphefumulo wakho. And uzozisola ngelinye ilanga ngoba ukudingi lokho awukufuni lokho. So la mademoni ayasebenza. Ayalwa, alwa nawe umuntu. Alwa nomphefumulo wakho, alwa nomzimba wakho. Alwa nayo yonke into yakho. Ilwa nawe ukuthi uzivikele. Ilwa nawe ukuthi uvikele umphefumulo wakho ngoba uyigugu. Ilona gugu lakho leli. Ilona gugu laNkulunkulu njengentombi evikela umntombi bayo. Ilona gugu layo. Ilivikela ngani? Ukuthi ingahambi ithinta abafana. Hambe noma ingashelwa ayinendaba. So noma uhambe edolobheni noma bengathi awu inecklace ishibhile awu wazoluka kuse ku 150 rand akusho lutho lokho. Zivikele wena. Phefumulo wakho uyigugu. Ubalekile futhi uNkulunkulu uyalangazelela uyawubiza namhlanje. So izindaba ezinhle ezibalekile ezimnandi kumele siziqonde ukuthi yabo nje umphefumulo wakho ulamba emzimbeni wakho. Kubalekile ukuthi ufide khona uzokhula ne. Uzokhula in spirit. Mase usufida umphefumulo wakho udla usutha izwi kaNkulunkulu zonke izinsuku, udla ukhuleka every day, udla uzila if it needs to be uzubulala inyama ngoba ihlezi ikhanuka, ihlezi inenkanuka, ihlezi lilangazelela, ihlezi ihalela, ihlezi ufuna into eyibonayo lapha kamakhelwane. Enza isiqinisekiso sokuthi kwanda okukaNkulunkulu, kwanda ongaphakathi, kwanda okomphefumulo ngoba uwona ongafi kodwa uphila ingunaphakade. Ngoba sisempini yakwamoya njengamanje lapha emhlabeni. Isisa siyabhonga njengebhubesi sifuna esingamgwinya. Angabe kuwena. Sikugwinye ngezinto ezincane, sikugwinye icabanga, sikugwinye ngamacici. Uzulahlela umphefumulo wakho ngenxa yamacici. Ayigugu ngani? Azokusiza ngani? Just because ube muhle washutha
waposta, sabuka siba u-50, alright, sesikhohliwe. Ngakusasa sesikhohliwe, sekumele uphinde ushuthe futhi. Kumele uphinde uphoste futhi. Kumele uphinde futhi. Uzokwenza lokho kuze kube nini? Uvuselela kuze kube nini? Ngempela kuze kube nini? Uzokhathala. Rather work for okuzoba isidingo, okuzokusiza njengamanje. Kusenzeka, usaphila, usangakwazi ukuyiphulula, usangakwazi ukuyisiza, usanamehlo akwazi ukubona. Because uNkulunkulu lemiyalezo uyithumela kubantu abasanomnembeza, abasanomphefumulo, abasangakwazi ukuphulukiswa. Because imimoya egcwele lapha emhlabeni yonke indalo. Akubona bonke abantu ababonayo ukuthi lo muntu njobe igama lakhe lokuthi kusawuyena. Sekuphila amademoni ngaphakathi njengamanje. Sekuphila imimoya ngaphakathi. That is why that guy engambona kuleya moto couldn't recognize me. Because akusaphili yena. Uzothi iqhamuka kuwena. Kanti the demon trapped your name. Aqhamuke kuwena athi awusibani asambe sewenza ukuthi phela awu asambe sethi ukubhema kancane. Siyoshibiza kancane. Uzibuza ukuthi wena usibani. Kanti it's that spirit lelo demon elifuna ukuthi nawe uyenze leyo nto. Khona nawe ungeke uzwe embusweni njengalo elilaphakathi kulomzimba. It's about time bantu baNkulunkulu niphaphame, nivuke, nibone lezi zinto. Nicacisele kugqame emehlweni. Ayikho into engenaso isidingo lapha emhlabeni. Ayikho into engadinga ukuthi ifundwe, ianalyze, icubungule, icatshangwe. Okudlula umphefumulo wakho. Unesidingo umphefumulo wakho. Unesidingo. Sorry, I put it wrong mangithi ayikho into engenasidingo. I meant to say kuningi okungenasidingo lapha emhlabeni. Ngoba sonke siyambona ukuthi iqiniso selifihleke kangakanani. Iqiniso libalekelwe kangakanani. Iqiniso sesishawa indiva kangakanani. Ilona esishawa ngazo ukuthi alinasidingo, kodwa kuyilona enesidingo. Ngobani? Lizosiza umphefumulo wakho. Lizosiza wena muntu, wena ongaphakathi. Wena osangakwazi ukusinda, osangakwazi ukuphila. Because njengamanje kuliswa labantu abasanemphefumulo esasemzimbeni yabo. Kuliswa bona. Laba sekuqediwe ngabo, they're already in the bag. Isitha siyalwa. Isitha silwa nawe. Isitha sifuna ukuqeda ngawo. Sifuna ukuthi ungawuboni ubuso wezulu ngoba sinomona, sinamanga, sizoqambela amanga sithi uyayidinga leyo makeup buka umumbi kanjani. Cabanga utshela ukuthi umumbi. Utshelwe isibuko sithi umumbi. Noma uyibuka uthi ngishoda nge-makeup yazi umlomo wami ungabovu nje. Sikwenza isilima. Lalela uNkulunkulu wakudala umuhle. Wathi sekubuka wathi muhle. Sozithanda. Ungathandi izinto ngoba zizokubulala lezi zinto. Zizokulimaza. Kodwa zithande wena kakhulu. Uthanda umphefumulo wakho kakhulu. Uthanda umzimba wakho kakhulu. Uzithandela ukuthi uzithibe. Because isinye isithelo sakamoya leso. Ifazana noNkulunkulu uzokwazi ukuyithiba, uzokwazi ukuthi lento angiyidingi, uzokwazi ukuthi lokho angikudingi, uzokwazi ukuthi lokho ungakwenzi, uzokwazi ukuthi ungahambi kule ndlela, uzokwazi ukuthi uzisize ngayo yonke into. Ngokuzithiba, ngokuzihlenga nangokwenza intando kaBaba ohlala ekhaya ezulwini. So uBaba ohlala ekhaya ezulwini uyanithanda. Uthi buyelani kuyena, phendukani bantu baNkulunkulu, namukela uJesu njengenkosi nomsindisi. Uyena kuphela uzosindisa kulezi zikhathi zokugcina sesiphila kuzona njengamanje. Ngeke uzosihlenga ngoba ubuthakathi bugcwele buyasebenza. The occults, the satanists, konke. Nanga amaplana sathana uNkulunkulu uyawaveza. Abasusa abantu from emkhathini lade besebenza khona abalethe basitshela ukuthi kade benzani. Asifunde kulabo bantu. Ingathathi ukuthi banamanga. Zibuza ukuthi lento akutshela yona ikusiza ngani wena ikwakha kuphi kubhiliza kuphi. Get back to the truth. Get back to in line with into ezosiza wena. Ngoba kulahlekiswa wena, kulahlwa wena ukuze ungawuboni umbuso wezulu. So izindaba ezinhle nje sikaNkulunkulu zikufica usaphila lapho ukhona. Zikufica usaphefumula. Yes, usukwenzile konke okudla okubhedayo. Wathi sangabuyela kuJehova khona uzombona ngelinye ilanga. Ngoba uJehova uyazizonda isono, uyamzonda umuntu othanda izinto. Uyamzonda umuntu ongabambeki. Yonke into nje uyayithatha. Azathi omunye mina ayikho into engayidli. Hawu. Ngisho ingcolisayo. Ngisho enengekayo. Kushuthi ngisho uthuvi. Ayikho into ephoqayo lapha emhlabeni ukuthi uyenze ngenkani. Ningathanda abantu because ukuthanda kwakho abantu uzobathandela ukuthi kumele ube muhle njalo khona uzoya kubona.
Ningathandi izinto ngoba uthanda izinto uzohlezi uyilangazelela uyifuna ukuthi ihlale kuwena, kanti usulanda imimoya, usulanda ama-spirits, usulanda izinto ezizokulimaza, zikubulale, zizokubophisa. Ningathandi ukuduma futhi ngoba uma udumile kuzodinga ukuthi uhlezi umuhle, uhlezi uyilungise. Ningavumeli imimoya ithathe imizimba yenu ngoba niyozisola ngelinye ilanga. Ubaba ohlala ekhaya ezweni uyothi senibuza ningazi ukuthi kwenzakalani. Asazi. Bese niyosha esihogweni. Iqinisi lelo bantu baNkulunkulu. Angalithandi-ke ayikho into engenziwa ngoba uyena ongafunanga nomphefumulo wakhe. Kodwa ubaba ohlala ekhaya ezweni uyanithanda, uyanilangazelela ukuthi buyani, phendukani, nenze intando kaNkulunkulu. Nishiye konke komhlaba ngoba kuyadlula, kuyaphela. Yes, yinhle indlela, kuke kuyinhle, kodwa isiphetho sayo singukufa. Buke umuhle vele ugqokile, sonkile u-right. But le mimoya ethatha umzimba wakho, ngale zinto lezo oyitshela ukuthi wena zikwenza ube muhle, kanti zikwenza ube mubi phambi kaNkulunkulu, because uNkulunkulu akanendaba nomuntu oyihlobisa ngengaphandle, ufuna umuntu oyihlobise ngaphakathi, because yena uhlola inhliziyo. Remember uNkulunkulu ukuthi ubona yonke into, ingaphandle uyalibona, nengaphakathi uyalibona. So inhliziyo yakho uyilungisile yini? Inhliziyo yakho ihlambulukile yini? Inhliziyo yakho ifuna uJehova yini? Umphefumulo wakho uhlezi wondle uJehova yini? Uhlezi wenza intando kaNkulunkulu yini? Ngoba ngelinye ilanga amasoso ngale kwethuna ila uyobuzakala ukuthi wenzani usasemzimbeni wena, wenzani usasenyameni, wenzani ngesikhathi wanika sona 30 years, 50 years, waphila wenzani lapha emhlabeni. So uJehova uyabona konke, uyayibona imphefumulo yabantu, uyazibona izinto ezenzakalayo. That guy disappointed me ukuthi akasangiboni. That guy disappointed me ukuthi wow. So into eyenzakalayo lapha emhlabeni ekhona njengamanje, kodwa uNkulunkulu abaxwayisa ngayo kakhulu abantu ukuthi qaphelani. Zikhona lezi zinto zandile zigcwele emhlabeni, kodwa zisindise wena, zisize wena. Ayikho responsible futhi ukuthi akusize. Umzali wakho cha, omunye umuntu cha, you are the one ngokuthi ubalekele ububi. Balekela izindawo ezingekho right. Balekela ububi, balekela ukungcola, balekela all these things. Usondelane ubuyelane noJehova. Khona izokusiza akuhlenge, ungaze wathunjwa isitha sokuvalela lapha ejele. Ngoba siyokuvalela lapha size siqede ngawe sikubulale, ebese uyafa ukufa kokufa nokufa. Nkosi nje nibusise kakhulu, inisize nibuyele kuye uLihle Ithemba lo kwaMzobe. Ningakhohlwa ukuthi khona uTikTok Lihle Ithemba, Instagram Lihle Ithemba Mzobe, and then on Facebook Lihle Ithemba Mzobe. Ebese ke ningakhohlwa into ebaluleke kakhulu ukuthi uJehova uyasizonda isono, uJehova uyabuthanda ubungcwele. Sibuyeleni kuJehova, sibe ningcwele, senzeni intando yakhe ngoba uyena okhulula iziboshwa, uyena oqaqa amaketanga, uyena owenza konke. Uma senza intando yakhe simfuna ngezinhliziyo zethu zonke, uyakusinikeza konke ngoba Nkosi uNkulunkulu akasithandi umuntu othanda izinto, ohlezi elangazelela, ohlezi efuna izinto eziningi ezinkulu, kodwa uthanda abantu abakwazi uku-appreciate, abakwazi ukubonga into eyisidingo nento eyisifuno. Zonke lezi zinto ezikhona lapha emhlabeni ziyizifuno nje kuphela. That is why siyisebenzisa, sikunikeza because ziyizifuno, ziyinkanukendo. Sekuthena akanendaba nemali, akanendaba nabonke lobucwebecwebe, kodwa unendaba nomphefumulo wakho ukuze ungawuboni umbuso wezulu, ukuze ungaphulukisi, ukuze uzoyokosha naye le esihogweni kwalasha. But uNkulunkulu ngoba uyakuthanda, akafuni ukuthi ufinyelele lapho, akafuni ukuthi uzisole, akafuni ukuthi ubhekane nempilo enzima, impilo elikhuni. That is why thumela iqiniso lokuthi lizokusiza, lizokuphulukisa, lizokuhlenga, lizokukhipha, likunyubule lapho. Nyubuleka, vuma ngemzimba wakho, vuma ngomphefumulo wakho ukuthi wamukele uJesu, vuma ukuthi uzingcwelise zonke izinsuku ukuze uzowenza intando kaNkulunkulu, ukuze ungeze wazisola ngelinye ilanga. Nkosi nje nibusise kakhulu, ibe nani ukona konke kuze phakathi. Amen.